Ah, sebefikile. Raju Dane Bhagya, sayifikile icuthwane zethu. Phumani sheshani. Yebo, ngenani ngenani, sanibonani. Ngenani. Udliwe nesimongo? Hayi akulutho ngiwile. Ngena. Ngena. Siyakwamukela sibali. Ngingangena. Ani ngangena. Ninethezeke. Wena awuze ngala eceleni. Kungani nonke nimile la? Ngenani nihlale phansi. Wozani. Shut. Ushut sembizele ngasese kuzozethula. Yebo, Kenan. Akuwena yini kanti okumele ushade uTeju? Ukube bengazile kumele ngikushaye wena. Ngithi bengeke ngize ngikushaye. Bengibheka nje ukuthi uzobuzwa nobuhlungu. Yeka. Kwenzeka iphutha. Eh sengikhohlwe konke. Cha bangikaqani. Ungixolele. Kwenzeke ngephutha. Ngangazi ngenzeni. Mange ngabona ukubheka eceleni angizwani inhlobo nje naye. Ngidalwe kanjalo. Kushuthi ukwenze ngenhloso konke lokhu. Kodwa besingazani. Shuthi ubenokudideka nje ukungathini. Kodwa ke bengicela siyiqede lento la. Izobonana. Ngizela ukuzoqeda leya nto leya. Uma wentombazane ubalekile. Uqinisile? Akukho bebese bekutshele khona wena? Angazi lutho mina. Manje ke awusho ke Surya, ubuzoyilungisa kanjani yonke lento usebenzisa amanga? Hayibo. Ngamtshela uBhawu. Bhawu kanti abatshelanga ngani kade? Ngangikade ngimtshelile nje ukuthi akobazisa. Akazi lutho nje na. Bengizomtshela mase isikhathi sesilungile. Isona siphi isikhathi esilungile? Emva komshado noma esezela abantwana. Indodana yami ayisona isilima ukuthi ingashada intombazane ephuma emndenini onje. Asambe. Mama ngicela ungilalele. Ungaphikisani nami. Kade ngisayibuza ukuthi ubhuti wakho uvume kanjani ukuthi kushada umshado omkhulu kanje. Ubusithulisa ngemali ukuze leli vila lentombazane izoshada ekhaya lethu. Ubuyitshela ukuthi thina siwumndeni ophansi njengawe. Awusho weSurya. Yini engizwayo? Uthini lo? Bekufanele ubatshele lonke iqiniso ngaphambi kokulungisa ubudlelwane. Phela uyumama wakhe lo mfana. Ngiyavuma ukuthi ukhathazekile ngomshado wadadewenu, kodwa akufanele uphathe ngobudedengu. Yobe. Ngimxolisele kakhulu umfana bomlingani. Kube iphutha. Ngenhliziyo yenu emhlophe. Siyacela ninamukele indodakazi. Indodana yethu ayiwona umthwalo kangako kuthina. Ingashada nanoma iyiphi intombazane. Kungenze njani bese beshadile? Uzobaleka naye namadoda njengoma wakhe bese senze njani? Hayi hayi, thina sifune inkinga. Lo mshado ngeke uphumelele. Asambe. Hayibo kahle, ngicela nilalele, ningakwenzi lokho. Ngiyanicela. Ngiyayithoba ngempela kini. Nganithinta ngisho inyawo. Ufuna simoshe impilo yengane yethu ngendodakazi yenu eceleni. Mama, usengitshele konke lona. Umndeni wakhe awuthembekile. Asambe. Uma wabuyena wabaleka. Likephi iphutha labo? Uma umama wayenje nengane izofuza yena. Ukhamba lifuza imbiza. Asambi. Mama lalela, Ngicela lalela. ulalele phela. Asambi. Lalelani. Ngiyancane ngilalele phela. Angingabazi ngizwe egazini ukuthi khona into eyenzakalayo imina ekufunele ngiyisole imina ekufunele ngiyisole ngale Ayi akuyona ingxazi yakho konke. imina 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 ngikukhuzile isikhathi ungibiza ngaphandle Yo, ngishilo ngathi ungangibizi ngaphandle kodwa lesi sinyama sophela nini kulo mndeni Bhuti, angikwazanga ngisho ukucontrol umfazi wami mina ngehlule ngisho nazi iy'ngane zami ngehlulekile ngehlulekile mina hayi ngihlulekile ngisho umthembiso wendodakazi yami uvele wabhuntsha indoda eyizeleze mina ngiyizeleze mina muphi umsebenzi wami ngiyindoda eyizeleze mina angiziqhenyi ngobumina. Surya, Surya, Surya. Kubi. Kwenzeke kanjani? Angisaboni kahle. Kodwa phela bekufanele umtshele umama womfana ukuthi unina wabaleka. Ikuphi okuzoshintsha ngokufihla izinto? Phela lesigcwagcwa siyohlala silandela umndeni wakho kuyoze kube phakade. Kuzofanele uphile naso. Ngiyangabaza ukuthi udadewenu uyophinda uthole omunye umshado. Uma nje kukhona okukhumbulayo, ungabe sawufihla lutho, ngisho nokuncane. Namhlanje akusekho kunye engakusiza ngako bhuti. Uxole. Nisale kahle. Buya ngathi useyophuza utshwala. Namhlanje indoda empofu inesizathu. Asahambe. Teshu. Ucabanga ukuthi ngempela bengeke ngize ngibatshele lokho? Yazi, mina ubhawu ngangimtshelile ngalento. Ngangimcelile ukuthi abachazele yonke into. Ngathi akabalethela ekhaya uma ukuthi bayavuma. Ngempela ngathi akabatshele. Bhuti. Ngiyazi mina ukuthi ubhuti wami asoze angiqambela amanga. Sekusizani lokho? Ngenxa basho umshado wakho. Ngiyazi akusile iphutha lakho mfowethu. Uthando nalo ngathi aselingabazi. Iphutha likamama leli. Selifona izono zakhe bakithi. Ushaye khona. Tata, ungayifaki enhlizweni lento. Sizowuthola umndeni ongalungela udadewethu bhuti. Ungakhali bhuti. Masikubona ukhala, ngeke sikwazi ukuzibamba ngempela. Ima. Akekho noyedwa uzodlula la. Ubani olapho? Yebo mnumzane. Letha ujeke wamanzi. Yebo mnumzane. Siphuma kulendlu egcwele ibhadi. Angiyifuni inhlabathi yalo yamuzi kulendlu. Nonke gezani izinyawo mase ningena ngaphakathi. Umshana wakho bejaha ukushadisa lo dade wabo. Mtsheleni phela. Mina ungibusisile uNkulunkulukazi. Ngihloniphekile, ngakho ke umshado woqala uyokwenzeka emzini wami. Hamba. Pheka into emnandi ezoba umnikelo wanamuhla. Ngezibusiso zikaNkulunkulukazi umshado kaTulja uzolunga. Umusa kaNkulunkulukazi awuweli noma uba. Ngiyathemba nibonile nonke namhlanje. Lungisela amaswidi omnikelo. Awu tate. Surya Isithunzi sasisi besikhohlakele kakhulu. Ubalekile kodwa washiya. Lethunzi sakhe sikhohlakele. Washiya kulendlu inguna phakade. Bese umndeni okade uyiphilela kamnandi. Kodwa yonke into isimoshakele, isiyonakele. Nginamahloni okumbiza ngodadewethu. Mina hlezi nje umuntu onikeza abantu amacebo. Kodwa ngikwazanga nje ukunikeza amacebo okusindisa umcimbi wezethembiso sikamshana. Siphi isidingo sokuphila kwami? Ngisaphilelani? Hayi baba, ngiyacela wehlisa umoya. Ehlisa umoya. Malume. Ungayisoli wena ngalento. Akulona iphutha lakho. Bese umndeni okade uyiphilela kamnandi. Sizodinga amandla ukuthi sibhekane nalezi ngqinamba. Nakanjani kuleli khathi na? Eh? Sojabula. Nizongiseka nina ngithi. Ozani, nizongiseka nina ngithi. Bake. Wazani. Asambeni siyodla. Wazani wazani sukumani. Ungaphuthelwa izethembiso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo-6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.